madoda yakithi kambahle. Ahamba. Akaphileke insizwa. Ashashe wena vele uba. Hayi nginibonile namhlanje. Futhi Ngingeza ngahlekiseka yazi. basingazami ukuhlekisa. Ingakho uvutana wenza ukuhlekisa. Hey. Yothi wona manje lento yenu. Baba. Sazi nasasenzani lapha ya. Hayi, ngizonichecka nje bafethu. Ashashe vele usichithele isikhathi. Ingakho ngizonitshela lezi imfihlo zenu. Eqale sibuzile uthi bayi igama lakho. Hayi igama lami. Hayi. Bafethu. Sa. Fani. Manje simbuza Ashashe vele lo muntu uba igama lakhe vele. akaziwa. Ya ndoda sasifikile uba igama lakho sifihla igama lakho angaka. Bafethu, ngifuna ukunipha ithuba. Ithuba lani? Ngifuna nenze izinto enizenza nsuku zonke. Izinto zalo. Ukudlala nokuhlekisa. Ucanga ukuthi ulula lakho? Sothola imali. Imali? Yebo. Sengicebile futhi. Cebe kanjani imali ungayithola? Ethu ngiyamthemba uzonginika imali. Ndoda uyapha sifihla igama lakho obuye lana ndoda. Bafethu, lo muntu lo ucanga ukuthi sizomncenga, angeke simncenge negama lakhe. Akekho special ngaleyo ndlela. Sicela silazi kodwa phela usuku. Silazi. Yeah. Ayasapha afethu angasizoqala impilo entsha. Mhlawumbe soduma. Sithola lokudla kwamahhala. Uhlezi ucabangala lokudla. Hayi. Bafethu, Yini manje? ngimzwile lo bhuti ekhuluma. Utheni? Uthe uzonikeza umsebenzi onzima. Umsebenzi onzima. Hayi bafethu ngiyasaba-ke manje. Bafethu. So wenza nje lo msebenzi bafethu. Noma so give up. Kubuza ba. Sozama umuntu osuwenza sozama. Mina ngikwenza ngikhipheni. Uzokwenza Uzongena ngenkani. Ngifuna imali baba mina ngifuna ucela baba. Ngiyamthemba lo muntu uzosinika imali. Ngifuna ucela baba ngifuna imali. Ngiyamthemba angasinika ngisho nale gama lakhe. Kodwa ngiyamthemba uzosinika imali kodwa. Uzosinika imali. Ngiyamthemba. La ethi mina bethi ngithi asiwenze lo msebenzi uzosika. Singawuyekile siwenzeni. Uzowenza wedwa lo msebenzi. Ngoba mina ngihlangana lezo zinto. Awufethe indawo manje. Angifuni itho imali nami. Zonhlwenisela bo shumshum ayibo. 10 rand yabo. 10 rand. Imali encane kabi. Mina ngifuna 20%. 20%? Yo, mhlawumbe sinizobe imali encane futhi yabo. Okay, uma iningi imali sonke 20%. Right, ayingcono lapho 20%. Okay. Hayi deal. Oh, akekho kuzorojwa, ngifuni umuntu ozokhalaza. Okay. 20. Sicale. Ya ngibathi mina labantu bazoyenza into le. Kuthi ngabaningi nje lo 2020 babo. Yo, ngibaniki. Ngibaniki. Ngingaqali ngibatshele ukuthi ngeke ngibanike. Kodwa sifuna qala siqale siyenze into le manje manje ngibatshela. Sanibona ninjani? Niyafisa ukuthi uBoot X uzobenzisana abafana. Ngabe bazovuma abafana? Asazi. Mufuna ukwazi sesha abafana baseKasi episode 2. Cause uzothola ukuthi kwenzekani.
Siyabonga.